Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehle umshophi endaweni yaseGreenfield ukusho ke ungathi ke Esselen Park okuyindawo ke esesitaladini sodumo olubizwa ngokuba uBenini kepha ke abaningi basazi njengo 39th Street. Ilapho ke kutholakala khona idumbu ezimbili esowesilisa oneminyaka engamashumi amathathu nanhlanu 35 ubudala otholakala ukuthi kungenza uthola ukuthi kuyikhungile bese ke kuba nesidumbu sowesifazane oneminyaka engamashumi amabili nesihlanu 25 ubudala otholakala ke namanxeba okugwazwa. Abezimo eziphuthumayo babiziwe endaweni yesigameko babese bebamemezela bobabili laba njengabantu asebethule kuloke igumbi khona lapha ke emzini waseGreenfield. Amaphoyisa estation samaphoyisa eThembisa abiziwe nawo endaweni yesigameko kanti ke azophenya amacala amabili. Ilelo ke lokuqala icala esekuvulwe kulo idokodo bese kuba ke icala lokubulala kusona ke isigameko salapha eGreenfield. Okwazomba nje ukuba ke ngabe bekwenze njani kuzoze kwehlelo umshophi nje. Lokhu ke sekushaqise ngisho namalungu omphakathi. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Ithombe nemsindo siqoshelwe ubanele uBrazo Sondlo. Kanti ke umbiko siuqopha lapha ke eGreenfield eEastland Park ukusho khona lapha eThembisa.